bafowethu sengifikile la engize khona ukuzokhendla ukulanda induku uzofuna umuthi sengifikile ile ndoda le uRoda ne uyena lo ozongithatha ke angihambise zonke ke lokhuzani indawo angikhombise yonke lento engizoyifuna ngoba kahle kahle ngixhumana nale ndoda yoba ngingali ukuthi ngiyeza yoba ngisiza abantu sengizohamba ngithi 1 2 1 2 1 2 so noma ngabe yini ke bawethu engatholakali ngoba ngihlala ngithi ongenzi kubantu umnguni kuyenzeka ngisuke ngingadlali siwela izolo ngihamba uma ngifika manje 13 hours ngihamba ukugeza kuqala manje ngilalele kahle ukuthi bheka ngaphi siya ngakuphi next week ngiyabuya ekhaya ungakhohlwa Dr. Mnguni TV ungene lapho ku YouTube ucheck lapho uthola izinto ngoba ngiyofuna izinto angizelanga enye into la ngifuna izinto nayi imoto engihamba ngayo keep nice the passport. Oh okay awu nayi passport yami